kuthiwa kwake kwaba khona amakholo amabili aphila njengoba siphila nje. Kwahamba kwaba khona isikhathi bangabona ngasolinye. Uyaqhubeka nje lento yabo bangaboni ngasolinye. Bangakunaka nokuthethelelana ukuthi kubaluleke kangakanani. Kwahamba isikhathi waze wadlula oyedwa wabo emhlabeni. Ukungena ezulwini ke kungoba wenza kahle, kuwumusa nje kaNkulunkulu. Amen. Ngoba mbeka ngingathiwa siphakamise izandla umuntu ongcwele ngcwele la mhlawumbe ngeke atholakala ngazi, kodwa khona abanenhlanhla ukungona uma kwenzeka. Waze wadlula emhlabeni. Ma efika uNkulunkulu ngokumthanda wawubona umzi okhazimula ngaphezu kwelanga, wavumeleka ukungena kuwo. Wasala lo muntu. Kwafika isikhathi, ngoba sike isikhathi esingafiki, kwafika isikhathi nakuyo uhambile emhlabeni, uyangcwatshwa. Wangcwatshwa. Ma efika, ma evezelwa ukona kwakhe, bancela kukho okufihliweyo okuzofihla unomphelo. Amen. Amen. Ukuphila kwethu lokho esikuphilayo siqopha ivido. Amen. Akwenzeki iphutha ingadlalwa. Khona ezinye izinto athi umuntu mazenza ngibe sengithi hawu la angibonwa umuntu la. Bese uyaqhubeka khohle ukuthi ngeke uhlezi kungazi umuntu, ngoba ekugcineni imvelo le kaNkulunkulu inezwi. Amen. La masefika naye mase sifika isikhathi sakhe naye. Ngikhuluma ngendaba yomusa abangcwele. Kwafumaniseka ukuba ukona kwakhe angakwazi ukufihla. Kwaculwa icala lakhe. Naye wenzelwa umusa. Uma esefika ngale khona ivesi ethi okulotshwe la nangale kulotshiwe, kanti futhi okuthethelelwe la nangale kuthethelelwe. Ma efika ubona lo ebebengazwene naye emhlabeni, basaphila enyameni. Usuqala loya msindo loya. Uyakhohlwa ukuthi ulapha nje kungenxa yomusa ayenzelwe wona. Sithini isinqumo? Sithi la kusezulwini umsindo awudingeki, ngoba nobabili nenzelwe umusa. Phumani. Umusa esenzelwe wona siwuphatheni kahle, ngoba uma ungaya ngokona kwethu akunosala noyedwa. uNkulunkulu akawuzwani nomsindo. Ngisho nje udlule eduze la ekhona, udlule eduze uyabona ukuthi la ikhona into ekhona. Ungathi-ke nathi besingayiphatha kahle bangcwele, singakukhohlwa nokuthi kuba khona kwethu la sikhonzelwe. Akekho umuntu ofika eNazaretha ngokuthanda kwakhe isikhathi esiningi. Kunama-meeting amaningi aqala wenziwa, wenziwa umndeni olele uthini lomhlaba. Kuthiwa nganjani bani hayi lo ngeke uyokade fika nadala umsindo sikhishwe. Unganjani loya
hayi ungcono-ke la kodwa nawo nekhanda loya uhlungu kuzogcina kutholakale wena kuyinhlanhla nokuthi kutholakale wena ngoba lapha akuhlalwa nje kuyasetshenzwa. Amen. Uyayibona uma umuntu efike ngokuthi njengento ethize bese efika ehlala engabuzi ukuthi njengoba ngilapha kwenziwani, uyayihlala unyaka wokuqala wesibili wesithathu uyawethi umbona yadonsa iy'nyawo uyambona ukuthi kushuthi babamtshelile loya ukuthi uma wafika eNazaretha akuthatha isikhathi esiningi uba yisicebi. Kanti lapha bangcwele ingcebo mhlawumbe uma kuya ukuthi iyavela kungawumusa sizosebenzela imindeni yethu lapha ayibonke. Amen. Asizile kungaba umusa nje wabo. Ingakho uma ufika la awufiki uhlala uyayibuze kwenziwa njani bakutshela ukuthi ngoba sulapha-ke kuthala ukunikela ubuze kubantu abakuthumela lapho ukuthi bakuthuma ukuthi uzoba yenzelani ngoba impawu zikhomba ukuthi akukuhle phesheya kwethu. Abantu abasithumela lapha bahamba benza izinto ezimbi kakhulu, kuphathwa yonke into. Mina ngeke ngezwe isimanga ukuthi uma uyilandela lento ungagcina uthola ukuthi wonke umuntu uzalwa umthakathi. Kuthiwa asikho isibongo esingenayo inkosi kuphela, kuzobe ngathi kwazinye izibongo ubukhosi abugqami kwakuphangwana kuliwa. Manje kuthiwa kwesinye isikhathi kwakuye ukuthi inkosi uma izawuthumela ibutho layo ithi enyangeni ifika ithi inyanga ongifunela umbungu wengane la ukuze ngilungiselele lento yakho ibutho lakho liqine lihambe lishayele ibhubhise. Abese yabheka amadoda ukuthi ingatholakala kanjani bese kubheka kucushwe bona omalokazana laba ukuthi aphuphunyelwe isisu bese kuthathwa leyo nto iyoyenza imikhuba. Yenziwa njalo abantu bangazi ukuthi lento iyojika icindezele thina. Njengamanje basosizini ngoba impilo ihlukane phakathi, khona yanganeno khona yangale. Eyalani nakho ukuyisebenzisa namalungelo kwesinye isikhathi. Njengoba ubona nje siphila esikhathini lapha okuvumelekile nje ukuthi kubulawa umuntu ngaphandle ukuthi wenzeni. Akhohle umuntu ukuthi emveni kokuculelwa umhambi ikhona izinto engeke zidlule ethuneni ziye ngale. Mayijika lapha akukho la azoya khona kayi nasehlathini uya kumuntu oyigazi lakhe. Njoba sihamba nje ibona ubona umuntu sovuka ngenkane esontweni, hayibo yini uvuke lesa siqhwaga sakubo. Kungathi-ke eNazaretha yize zikhona izinto ezimnandi la kwesinye isikhathi, khona imigidi lapha khona konke, kodwa ungathi besingakunaka ukuthi abantu esibazele lapha baphi, sike sithole nje nokuthi baphi bona. Nazaretha bengathi yasinda sinda, kodwa sinethemba ngoba sisesikhathini la kwehle khona isiqu sokuqala kuheleza umoya waso umhlaba wonke, ukuthi uNkulunkulu ngeke asishiye kudelweni. Njengoba sikhona nje silusapho lwakhe kuphela nathi asikhombisa ukulunga.
ma uliNazaretha ube iNazaretha nje nangenhliziyo, ungabi nenhliziyo embi uliNazaretha, ngoba inhliziyo embi iyimpawu zendlela eyesihogweni. Ujabulele nje ukuthi ubone omunye umuntu ehlelwa yinto enhle, ngoba lokhu la unenhliziyo yamafindo uyogcina usithakatha. Uyogcina usithakatha phela asike uyabona njengoba singaka kwaqala kokuncane kwakhunje osesingaka manje kwaqala okuncane kabi, nawe uzosenzela inkinga, uyabona. Lapho subabiza ba uyazi umuntu uma nenhliziyo embi anqene ukuzondela nento engekho, into nje engekho. Uyabona njengoba sila sinabantu abasha la, sinabantu abadala bese kuba khona abantu abasha. Thina ke lapho kukhona abafundayo, kukhona sebalinde abazama impumelelo. Uma wena uzonda umuntu ezama impumelelo, kukanjani kuwe? Kukanjani? Yazi umuntu uzonda umuntu ngisho angarejistiwe ngisho emsebenzini, kodwa atholakale kwakhona erejistiwe umzondelana, ngoba phela uma ephumelela le mpumelelo yakhe ngelinye ilanga izosiza mina. Ngikwenzela isibonelo nje, uma umntwana efunda lapha qede ephumelela, uma kukwenzeka mhlawumbe ungaba udokotela noma mhlawumbe uvule ibhizinisi, obani abazosebenza noma iy'ngane zobani zizosebenza. Pho wena uma uye uzwe nje kuthiwa ingane kaMasibanibani ungathi iza kahle kabi esikoleni, ube sucasulwa yilokho, ungenwa yini? Kukho kanjani engqondweni yakho? Uzonda umfundi, hayibo le nto uyithatha kancane uyogcina uthakatha. Uzonda umfundi, usebenzaphi umfundi, uhola malini uma kuphela inyanga? Sesikhathini esinzima kakhulu. Hawu ingane kaMasibanibani iceliwe, kucelwe lokhuya, kuyini lokho? Eyami ingakacelwa, kucelwe leya. Ngeke meshoda somane sihlangane sibe bathathu siye emamboni, ngeke. Kucelwa leya yami ingakacelwa, ngeke. Uyayiqonda yona le ngubo oyigqokile? Awucabange nje umNazaretha wakho umuhle kanje. Usungangena nale ngubo esihogweni uthola ithuba elingaka, uwenzani? Uzimpela uyazi gwala kunabantu umuntu azangene ngisho esikoletini sikaVodacom, ufuna ama-minute nje, ngeke ngilale ngaxhumananga nomngani wami. Sengizwile le ndaba, ngeke ngilale ngaxhumananga nomngani wami. Hayibo, lokho yakungelutho kanje, ngeke. Asisondele kuShembe ngoba ungcwele maNazaretha. Uyinzondo into yasesihogweni ngeke isisize ngalunga, noma ungazi ukuthi ngiyofa ngiveza umuno yini, kodwa okusalayo 2:19 verse lo, kodwa okusalayo ithi inyanga yezulu noma ningaliphikisa la izwi lami, kodwa kukhona lapho kumimina ngedwa, elami ngedwa izwi likhuluma lapho mengithe yale inkulungwane engezigidi zimi lapha we baba mkhulu, zehlula izwi lakho we baba mkhulu, thambisa izwi lakho we baba mkhulu. Amen. Nkosi ubusise. La mazwi akona amazwi nje ayephuma ehlahleni, abantu laba babasebonzimini ababenze umathanda nganeno kwethuna, bakhohle ukuthi insuku zomuntu ziyimfihlo khona la izigcina khona, and uma seyigcinile zigcinile uyoba neshwa wenza izinto ezimbi lapha, kade awunayo ngisho ingane yokucelela into ethelelo kuNkulunkulu. Sibona kula kuhamba kuvutha la emagcekeni singasakwazi ukuhamba sifuna inkomo, kade nguwe khona ngoba phela wena uthembeke kangaka nje yini? Thembeka kangaka. Akekho umuntu ohlonishwa njengeNazaretha emhlabeni.
iNazaretha ayinto enkulu, into yokugcina. Into ukuthi uma uNazaretha uyiphathe kahle ngoba uyisibonelo sasezulwini ula emhlabeni. Ngisho abantu nje bomhlaba bazi ukuthi uma usukhona ukubaxakile bagijima baze kuwe ngoba wena unolwazi ngekusasa lomphefemulo. Nakuye kwafika enye ingane kimi ithi ngizocela ungisize. Ngithi ubani wena ofuna usizo? Yasho isithi kwahamba ubaba emhlabeni, ekuhambeni kwakhe ayi inhlalo kithi ayinhle kanjani. Uthi siyakule ukuthi uma kushonile ngasibone kukhona into evuka lapho esamngcwaba khona. Ngithi kanti namngcwaba kanjani ubaba wenu? Wahamba kanjani yena? Uthi hayi kwahlangana abantu nje bamdubula wahamba. Okay, nase nenze njani? Uthi uhlangana umbishophu langapha bayothandaza bamngcwaba. Waphela kanjalo ngithi naye ngithi kulelizwe noma ngokukaNkulunkulu umuntu ohambe ngesikhali akancwatshwa njengomuntu ohambe ngokwemvelo. Uqale ehlandululwe, agezwe, kuvalwe nalowo mkhokha. Uthi manje nathi nje wasihleli nje sokuye kufika abantu baphethe ibhamba bafuna ukuzosingqongqeza. Ngithi mina ngayisukumeli lento iyonilimaza nani. Uthi yena okubuhlungu nami sengixoshiwe futhi ekhaya. Hawu yini-ke ngathola umntwana ekhaya base bangixosha. Ngithi-ke upapha abanewenu? Uthi ukhona umnewethu wahamba ubaba amtshela ukuthi huyo ongaphezulu kwezinto zonke akafune kuzwa muntu. Ngase ngimluleka-ke isikhathi asikho engilande. Ngase ngimluleka ukuthi akayenze nje. Bangcwele sisefeni lokugcina la ifa lemphefemulo yethu. Ayibonge Nkosi. Amen. Sisefeni lokugcina into esisalela ukuthi siziphathe kahle ukuze uNkulunkulu ayothokoza ngathi. Ngiyabonga Nkosi kusisinikuzwe.